Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel igama ko-Pastor i-channel iFlick. Okubalulekile nokufanele ukusubscribe nokulike nokuba imember nokunikela kwi-channel usense le account number uyibonayo laphayana. Inamba ke isenze kuphela kakhulu uma ungumlandeli le channel. Uma ungayena noma ungayisebenzisiyeke isenze u985 ntambama ungawasebenzisa ama-SMS, ungawusebenzisa uWhatsApp, ungawusebenzisa uWhatsApp call. Sebenzisa i-direct call nakhona kuphela. Yabo? Hayi ebusuku, hayi kuseni kakhulu. Sibheka la iphupho lika Duke of Eccleston. Yeah, a Duke of Eccleston. Pastor wami kusho ukuthini uphupha la umama omaziyo futhi ekukhonzile ekufafaza ngamanzi, just like they do esontweni lase-St. John. Lo muntu lo is sprinkling water on him, on her, Duke kusho indoda. Shuti, the woman is sprinkling water on him. Yamfafaza nasize sisi bayakwenza futhi bekufafaze ngamanzi before you enter the gate, or that's St. John, sprinkle water. This is how they do that sometimes. Kakhulukazi umuntu osuke ngahlambulule bemhlambulule before he or she enters the church. Yabo, inake singakusho uma uphupha la amanzi kuphawu esifeni ngohle kakhulu uma omunye ekufafaza ngawo. Lusho ukwamukela insindiso, ukulahla izono nobubi bakho. uHezekiel 36 verse 25. Ngiyakunifafaza ngamanzi ahlambulukileyo, nihlambuluke, nginihlambulule kukho konke ukugcola kwenu nakuzo zonke izithombe zenu. Kanti kumaHebheru 10 verse 22, masisondele ngenhliziyo eqinisekileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa, zifafaziwe inhliziyo zethu, kungasekho valo lokuba umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acebileyo. 2, kuyenzeka futhi ngezele kupha amanzi kube uphawu esiteleni ngoluhle uma omunye kufafaza ngawo, osele ngasho ukuthi udinga ukuzihlambulula ususa amathunzi akuwe. Shuthi lungavela ngoba kunalamathunzi akuwe njengamanje akhaqile efanele ngabe uyawasusa wena, bese uthola umuntu ekufafaza ngalamanzi, uNumero 19 verse 19. Umuntu ohlambuluke amfafaze ongcolileyo ngosuku lwesithathu nangosuku lwesikhombisa, amphothule ngosuku lwesikhombisa, ahlanze izingubo zakhe, ageze ngamanzi, ahlambuluke ngokusihlwa. uNumero 19 verse 21. Kuyakuba isimiso esiphakade kuba ofafaza amanzi okuphothula uyakuhlanza ingubo zakhe. Kusho ukuthi-ke awubheke ukuthi akukho yini okuhlambuluka okufanele ngabe yakwenza ususe mhlawumbe lento ezingamathunzana kuwe. Kanti number 3, kusingathi thina uma uphupha la amanzi uphawu lohloma omunye kufafaza ngawo, lungabi lelikhomba ukuthi kunezidalwa ezidinga ukuthi wena osukume usihlambulule. Yabona? Asifana ukuthi number 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la amanzi kuba uphawu luhle uma omunye kufafaza ngawo, lungabuye lukhombe ukuthi ngenzeka uhlambulukile njengamanje, umsulwa wena, futhi ungalindela isimo senhlanhla nesibusiso esizofika kuwe maduzane. Ingakho komunye umuntu lento isuke ikhomba lokuthi umuntu lo izinto zakhe ziyakhanya, lo muntu lona kunenhlanhla ezayo, kunesibusiso sizomembatha maduzane. Siyabonga kakhulu ngabe sibeka la udaba lokufafazwa ngamanzi when a person is sprinkling water, especially clean water, pure water. Siyabonga. Be blessed.